Cha sesingayigxeka nje bakithi izingane beyifuna ukubona ikeziwe minaji. Nathi kodwa as i-community nje abantu abamnyama siyafakelana i-pressure. Kusukela nje sisazalo. Umuntu nje meke wampofu nje sayingane hayi ke uzothola amagama amahle. Oh Pritho, Sibusisiwe, Princess, Nobuhle. Wonke nje lamagama amahle nezinto ezipositive. Ibamnyama. Tomkayise. Phutha liyenzeka. Senzeni. Kodwa mumpofu ngisho nje sekuthiwa niyakhula ngisho bekudlalisa abantu abadala hawu bakithi umakoti hawu umakoti uzothola umkhonyana muke wamnyama njengathi nje thina akaze sidlaliswe ngokuthi umakoti sasitshelwa kahle nje ukuthi wena kuzofanele uqinise esikoleni kufanele wenze sure ukuthi uyaphasa esikoleni ngoba kuyazi ukuthi akekho umuntu ozokufuna musumdala siyafakelana nje pressure ngisho nathi sesibadala futhi siphinde sifakelana ipressure. Nabazali abasawatshela amantombazana abawazalayo ukuthi i-bleach ayoclean i-toilet akuyona eyoclean ubuso. Uthola ukuthi ngisho ukuthi uyihambela nengane yakho nje encane abantu bakutshela ukuthi awu ngeke fanele umenze inwele ufica ingane ema-crash seyiluka umabhampa kheli zadonswa inwele ngamasingili. Ithina sifakelana ipressure engazi ukuthi mungabe uneyinwele zakho nje umubi. And indlela esekwenzeka ngayo uyabona ukuthi abantu bazogcina bengena nama-hairstylist elebhawodi ukuthi asephuma nje nayo ingane ibisifakiwe inwele. And into engistressa kakhulu ukuthi mina ngiwaseDurban. Lo ngakhula ngazalelwe eDurban ngafunda nawo amandiya. Angikaze ngilibone nelilodwa indiya lesifazane eligunda ibhungculo. Kodwa kuthiwa 100% Indian. Awucabanga ukuthi le inwele zithathwaphi la esingayiboni khona ukuthi zisuke egunde ngoba obvious abayigunde ekhanda. Thina siyathatha ke sesifake emakhanda. Even abafana bethu bayasifaka ipressure khona nje abafana bangakaze bambone umuntu abathandana naye engayifakile imakeup khona bangazi bembone engayifakile inwele. And ibona abasitshelayo thina nje mekufica nje awungeke yazi ungamuhle kanjani ungase ufake nje iweave as if umuntu uzokushintshela impilo. Ake niyeke ukuthi invest imali ezintweni ezirong kunokuthi ungithengele iweave kungcono ungithathe leyo mali ungise esikoleni ungisize ngento ezongisiza because amandiya abhiza extend imizi nina extendana nezinwele zethu. Asike sifunde nje ukuthi siyithande the way we are and the way we were born. And isingabhalelani ipressure ngoba nani bantu besilisa ngeke kube mnandi kunini. Mengabe nisitshela ukuthi angazi inwele zethu fanele sifake inwele lezi zamandiya fanele sifake inwele zani. It's okay if ukuthi sifuna ukuyifakela thina umuntu uyayithandela into yakhe. Kodwa mengabe sekuzofika ekutheni sesizoze sishintshe ubuso sishintshe imizimba size sifane ingathi indishi zoplastic. Mina indishi yoplastic ngikhule ngigeza ngayo ekhaya eminyango. So nje I have no desire to look like uplastic. So ningasifakeli ipressure. Ingane zishintsha nje ngoba zizenzela nina. Zizenzela thina futhi nathi amanye amantombazane ngoba sifakelana ipressure. Ngoba nani bantu bethu besilisa sinithanda ninjalo ngendlela enakhiwa ngayo. Nani ngeke kube mnandi mase sinitshela ukuthi hayi bhuti ungamuhle kabi nje nawe mase ukuthiwa ungifikela namathuluzi aphethwe amadoda ko Nigeria. Anisiyekeni ukusifakela ipressure.